kungani ningagijimi niyobuza ubhuti wami ongilamayo ukuthi ubuntombi bami wabushonisapi? Kungani ningicefezela ningibuza ukuthi indaba ngale kumhlanga mina sengikhatheleke manje kuthi angikhulume lesi sibibethwana ahleze esifihla lapha kumina engibeke inhlamvu ngaphansi kwamabelami ethi ngayithi mfu ngiyokhomba umuzo notshwala kanti futhi ngiyikhotha nembe ngeyomile sengithi manje ke ngikhulume ngoba phela secace ngokusobala ukuthi sekuyaba yimini owaba necala ngokunukubezwa ngokucaci ngokubezwa ubhuti ongilamayo. Mama wawukhona wawulele egumbini lakho wawucanga ukuthi hlezi siyadlala ngoba sahlezi idlala sinobhuti wangijikela ngaphansi kwamabili mina wathi yena akangisondele eduze kwakhe ngehlisa ibhlukwe. Manje ke kungani ningibuza mina ubuntombi bami ukuthi bashonaphi? Ngithi mani ngiyobuza ubhuti mani kwazi ukubuza umuntu ukuthi ubuntombi bakhe wabushonisapi. Mina ke angisela ndaba vele ngami ngoba vele sekucaca ngokusobala ukuthi sengaba yizeleze phansi kwantende esanja senu. Ngakho ke ngithi mani niyobuza owethu ubhuti wabushonisapi ubuntombi bakhe.